Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli, ngiyacela usilandele ukuze ngokulandelayo uma kukhona ividiyo esiyifakayo isheshe ifinyelele kuwena. Kanti uyakwazi-ke ukusithola lapha ku-YouTube, uyakwazi ukusithola ku-Facebook, uyakwazi ukusithola naku-TikTok, futhi inombolo ka-WhatsApp ikhona. Uma unombuzo ungasifica nje khona. Namuhla sizokhuluma-ke ngokuphupha inyoka. Inyoka zihlukene iy'nyoka, ngicabanga ukuthi siyakwazi sonke lokho ukuthi zihlukene iy'nyoka. Ake sithi-ke mhlampe uyayiphupha, mhlampe iyakudla, mhlampe uyayibona. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a, uyasilandela yonke indawo. Ukhumbule ukuthi ikhona incwadi yamaphupho, R400, ikhona insipho yobulongo, R100. Akhona-ke namanye ama-products amaningi. Izinyoka. Inyoka-ke yaziwa njengesilwane esingalungile. Uma ngithi esingalungile ngisho ukuthi ngisho kuthiwa iyaqhamuka nje ekhaya, wonke umuntu uyamemeza, uyakhala, wonke umuntu uyasisaba leso silwane. Kodwa-ke sesiyabona-ke izinyanga, mhlampe ngithi abelaphi noma ngithi izangoma, ziyayifuya inyoka zonke iy'nsuku. Uzwe kuthiwa nje usibanibani uhlala nenyoka, ufuye inyoka, into ekanjalo, izinto esezenzeka lezo. Njengoba ngishilo-ke ziningi izinhlobo zezinyoka esingaziphupha silele. Okungaba inyoka yamanzi, inhlwathi, ibululu, imfezi, imamba, imamba emnyama, imamba eluhlaza, inkanyamba, i-dragon. Kuyenzeka-ke uphuphe inyoka ongayazi igama layo. Njengoba siyazi ukuthi izinyoka zihluke ngamagama. Kuyenzeka ukuthi uyayiphupha kodwa awuyiboni kahle. Mhlampe uyibona ngemibala. Uma ngenza isibonelo nje, mhlawumpe inyoka emnyama enamabala amhlophe, kube inyoka emnyama nje yonke indawo, inyoka ensundu, inyoka eyephuzi, ephinki, ziningi zihlukene ngemibala. Nakhu-ke okumele ukuqaphele kuphupho lakho. Kumele uqaphele ukuthi kulelo phupho isimo sakho besinjani, ngabe ubujabulile, ubukhala, ububaleka, ubuyisaba yini leyo nyoka, bekwenzakalani? Ngokujwayelekile-ke siyazi sonke ukuthi inyoka isho isitha. Noma uphupha ushawa yinyoka kuyenzeka-ke kuthiwe kahle kahle bekuyisitha leso esinqoba wena. Kodwa uma kuwukuthi wena uyayishaya uyayinqoba kuthiwa usinqobile isitha. Uma kuyinyoka enhle emhlophe, lokho-ke kungase kusho inhlahla, kubike ukukhanya kwezinto zakho. Inyoka eluhlaza-ke yona iyinyoka yedlozi, ayilwi, ayishayi muntu. Uma uphupha yona-ke inyoka eluhlaza kungenzeka ukuthi-ke imele isimo sedlozi. Njengoba ngisho ifikile ekhaya siyazi ukuthi ayishawa. Omunye umuntu uzothi mina ngiphuphe inyoka, ngiyibona nje ifile inganyakazi. Lokho-ke kungabika ukunqotshwa noma ukunqoba isitha. Ukunqotshwa kwezitha zakho. Uma unombuzo uyakwazi ukuthi usibuze kwi-comment, sizokwazi-ke ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo, nawe-ke uthole impendulo ngokushesha. Ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana, ungasicela inamba ka-WhatsApp, u-subscribe-e ukuze ngaso sonke isikhathi uma kuwukuthi siyafaka ividiyo isheshe ifinyelele kuwena.